I-Operation Valandumba yila sinyonyoba khona sihlasela labo gogo laba abathwasisa abantwana abancane babakhipha esikoleni. Silwa naleyo nto leyo ke thina. Sekukaningi kakhulu umntwana uya esangomeni uphethwe nje ukugula nje ukuthi mhlawumbe akaye kahle endaweni yakhe yokukhula sisangoma sesiyamthwasisa. Ke sesisebenze kakhulu ekuruleni ngokuthi sibalanda abantwana bese siyabageza sibabuyisele kuphi esikoleni. Ukuthi emsamo yethu kunogobela bayathwasisa kodwa manje kube namalisti otshwala ongathi bottle store. Manje yonke amasayida amadlozi awawazi amasayida okwethu thina esiphuzelayo amasayida. Siyahlonipha ukuthi siyalimit ekuthenini umuntu akathenga ngokusothandweni hayi anikwe ilisti yokuthi athenga o30 cases. Umngani wami uphuza isavana thenga 30 cases yamasavana hayi umngani wami othile uphuza ilokhuza i-brutal. Into ofuneka siyenze funeka sibe nalomqondo comrade marathon singabe lapho sisukaphi sona isikhwama usithathe kuphi usithathe kwenze njani uhlonipha kanjani ithini into yakhona nana le eshiwo umakhosi inyoka yamanzi ukuthi umsebenzi uthi awuhloniphekile ngenxa yethu thina indlela esiphethe ngayo. U-Abba umele ukuthi abheke ukuthi umsebenzi wokwelapha ngokwesintu uyahlonipheka. Sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu Echo Point TV lobingelela kweXolani Mfokambatha uShanda Sontshikazi indaba ezithu umthiya uShoti Matinda sinqomsodidla madle bona khothoze igcololo umdidi wadakho dakhela uchacho babukeli be-Echo Point TV ningakhohlwa ukusubscribe ukulike ucomment kodwa namhlanje ke anginawo amaningi ke njengoba nibona ngiphethe abalaphi bendabuko njengoba begqokile bebahle ke sibavakashele la sivakashele khona ke mbukeli wethu ke sise eMzimhlophe Hall la elokhujeni eSoweto ke sithi asifike kubo impela qathatha sizobavashela ngoba siphumile namhlanje emanzini siphumile studio size kibo njengoba nibabona bebahle begqoke kahle kanje bazozethula ke bezosho nomsebenzi wabo ukuthi uhamba kanjani. Mina ke ngumfowashantu angizi kuba namaningi ngizonika nje usisi wami omuhle la eduze kwami ugogo akwazi ukuthi akwazi ukintroduce bonke abantu abala noma hayi bonke kodwa nje labo abakhethekile akwazi ukuthi aba-introduce bese sikwazi ukuthi siqhubeke nohlelo. Siswami sikubingelele kwi-Echo Point TV kwi-The Calling napha ababukeli be-Echo Point TV bafuna ukwazi ukuthi ningobani kwenzakalani la sikuphi kahle kahle. Ngiyabonga bhuti wami umuntu okhulumayo uDr Eve aka Inyoka Yamanzi. Namhlanje sise Gauteng branch ngiyabalaphi bendabuko la eduze kwami ngiphethe umphathi wethu Mr Celo unobhala wethu jikelele. Phamise nje isandla. Bese lana siphethe uBishop wethu umphathi wethu executive we-disciplinary. Bese la siphethe uchairperson wethu uDr Makhosaza Dr Khambule ohlala osuka eSprings right. Bese ngapha emva kwami ngiphethe uDr Ngwenyama oyi-coordinator ngapha ngiphethe uDr Ngwenya isecretary yami siyathokoza. Welcome babukeli. Amen. Thokoza. Njoba sizwe ukuthi ubaba usecretary nani ngokwekhundla zabo ngokuhlukahlukana mhlawumbe angazi noma siqale kuwe nje sivele sihlubudle ekhasini singene odabeni ukuthi kahle njoba nihlangene la eholo lase eMzimhlophe mhlawumbe nihlangene ngani mhlawumbe. Sihlangane ngokuchuchukisana ezingabalaphi bendabuko sisenza ushintsho emphakathini nokuthi sigweme izinto abahamba ba-broadcasta ngazo thina sithi asibuyeleni masisweni sithi aba iyasiqhuquzela siyaqhasana sibahle njengoba nisibona sibahle nje into enhle siyayithanda ngoba idlozi into edlozi is next to cleanliness mawuhlanzekile mele uhlanzekile njalo ube muhle nje isangoma asigeze bafethu thokozani. Thokoza siyabonga kakhulu angazi noma mhlawumbe usazobuya mhlawumbe makhona okunye usafuna ukusho kodwa siqhubeke futhi sibathathe nabanye. Ngiyacabanga ubaba wethu osiphethe sonke ngaba uyena osilidayo. Makhosi. Thokoza gogo siyabonga kakhulu. Njengamanje ke sidlulela ke kubaba ubaba uCele njengamanje uyena mhlawumbe ozokwazi ukuthi ke leli thambo eninomkantsha esikulo esilicabayo awukhipha wonke umkantsha sitshela ukuthi kwenzakalani la isukaphi inhlangano njengoba kungabalaphi bendabuko. Baba uCele siyakubingelela sikwamukele sisacela ukuthi usihlubele ukudla ekhasini usibeke isithombeni usikwenzakalani. Ngiyathokoza kakhulu Somtshikazi ukuthi usinikeze leli thuba lokuthi sizoxoxisana sineke ukuthi singobani sibheke iphi siyaphi sizoya kanjani.
ithuba leli lingandele muntu. Ngibingelele omakhosi bonke, indlondlo, inyanya nabo bonke abakhona ekwelapheni ngokwesintu, nabo bonke abakhona ekusabeleni lolu bizo olujule kangaka sibizwa okhokho, omkhulu nogogo, ukuthi sisabele ekutheni siphilise isizwe sisebenzisa amakhambi okwelapha ngokwesintu. Ngibuyela-ke ekutheni singobani. La singabelaphi bendabuko base-Afrika, abelaphi bendabuko base-Afrika. Usungulwe ziwu-2 kuMeyi 2024. I-founder yakhona ubaba uDumisani Mkhwanazi, oxolisile ukuthi angeke kukhona okuningi okumbambile. Bebambisene kanye noprofessor ubaba uVVO Bedlindaba Mkhize, okuyena ophethe umsamo Institute. Senzani lapha? Sibuka ama-values noma izinto esisabela kuzona. 1, inhlonipho, ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi lo msebenzi esibize lona siwuhloniphe. 2, i-conversation. Uma ngithi conservation ngisho ukuthi imvelo, ihlahla, amahlamvu, iy'tshalo ey'khona zikhona ngesizathu zokuthi ziphilise abantu. Ngakho kubalulekile ukuthi siyiconserve imvelo, siyihloniphe, siyinakekele ngoba kusuka enhlabathini. Inhlabathi iyona nkosi esiphilisayo ngoba konke kusuka emhlabathini. Amanzi iwona asiphilisayo, siwaphuza nje. Amanzi iwona anemfihlo ejulile ukuthi uma besifika kuwona sikwazi ukuthi sidonse omkhulu nogogo. Nangu nje unyoka yamanzi la eceleni kwami ubizelwe emanzini. Njengoba kuthiwa unyoka yamanzi uney'mfihlo ey'julile zasemanzini. Kukhona nje incwadi esihlanganisile silaphana e-University of KZN as in off campus in Pietermaritzburg. La sibuka khona ukusetshenzwa nokusebenzisa kwamanzi. Kunomqingo engicabanga ukuthi nje kungekude uSolwazi ubaba uprofessor uVVO uzokhipha maduzane. Sibheke zonke lezo zinto. And enye into i-confidentiality. Confidentiality, isiguli uma sigula kuyimfihlo ukugula. Imfihlo yesiguli kufuneka ukuthi siyigcine ngaphakathi kuze kufike la isiguli sithi cha seningayidedela ke lento. Kungabi khona ukuthi ngilapha umuntu manje kusase kuseni sengiyafona ngithi hawu nangu uNdosi nimbona nje kwa-Abha kade la kumina ezokwenza into ethile. Izinto lezo kufuneka ukuthi sakhele kuzona. Nanokuthi kufuneka kube ne-code of conduct nama-morals ukuthi siyiphatha kanjani, lo msebenzi uphatha kanjani, umi kanjani, ikuphi okufanele sikwenze, ikuphi ongafanele singakwenzi. Uma sikwenza ngoba kwenze njani. Le nhlangano uzothola isimanga ukuthi akakawuqedi nonyaka, kodwa ngendlela esikhule ngayo, ukukhula kwayo kudinga ukuthi-ke nathi-ke singajahi, senze izinto very strategically and sibe ne-clear vision and direction ukuthi sisuka la siyaphi. Okufuneka kufane ne-marathon. Ake ngithathe isibonelo nje se-Comrades marathon. Uma isuka eThekwini ePietermaritzburg, angizile uzoyichaza mina ngiyagijima lezi zinto, kodwa-ke okwamanje angisayagijimi. Into ofuneka siyenze, funeka sibe nalomqondo we-Comrades marathon. Singabe lapho sisukaphi, sona isikhwama usithathe kuphi, usithathe kwenze njani, uhlonipha kanjani, ithini into yakhona. Nanale eshiwo umakhosi unyoka yamanzi ukuthi umsebenzi uthi awuhloniphekile ngenxa yethu thina indlela esiyiphethe ngayo. U-Abha umele ukuthi abheke ukuthi umsebenzi wokwelapha ngokwesintu uyahlonipheka. Ne-Durban ne-Mangosuthu University of Technology nayo ine-buy-in ey'ntweni esenzayo ngoba sibuka le nto yo-African Traditional Medicine Commemoration Week la sisuke sihlonipha khona iy'mila ey'khona nemithi yokwelapha ngokwesintu umhlaba wonke as per i-directive eyaqhamuka eBurkina Faso ngo-Traore ukuthi umhlaba wonke during the week of the 26th to the 31st of August funeka i-African Traditional Medicine Week sisondeze eduze. Kuzobaluleka ukuthi izinto esizenzayo
as conservative as we are, kodwa zibhalwe phansi ngoba uma kwenzeka mhlasimbe ucele uma esuka la bamqhwebe ubabamkhulu lolu lwazi olungaka lukacele liyoqhamuka nini kanjani singagodli ngoba njoba nami ngibizelwe ekubeni inyanga ubizo lwakhona uma ngalichaza ludida ngisho umndeni ukuthi awucele umsayonkosi useyinyanga kanjani luyadida ngoba into leyo kufanele ukuthi ibhaleke uprofessor uVVO partner yomsamo uyena osigqugquzela kakhulu ekutheni izinto zethu mayibhalwe phansi ake ngithathe nje into esimple njengokuthi yini ithwasa ukuze ngempela umithe wonke ama-requirements okuba ithwasa uthwase kanjani uthwasa uma kwenze njani ithini into yokuthwasa what is the scope of practice amathwasa uma ngabe kuthiwa uyi-herbalist what is the scope of practice umnyanga bakho buqala kuphi buphela kuphi uma kwenze njani uma ngabe kuthiwa uyi-African traditional birth attendant ubelethisa ngokwesintu wabelethisa obani kwenze njani nalelo kokufunda kwakho kubelethisa ukuthathe kuphi kwenze njani u-University of Zululand nayo iyasabela and ekuseni namhlanje athi sixoxa noMakhosi uNyoka yamanzi ukuthi uzozama konke semanje ukuthi sisondeze University of Johannesburg because kukhona lokho ama-university the higher learning institutions thina esingenakho nabo futhi kukhona ulwazi abalidingayo esingenalo if ngahlehla uCredo Muthwa isanusi esaziwayo isibhale umqingo ongangeBhayibheli akakafiki kahle ekutheni siwurecognize umsebenzi wakhe ngendlela okuyona but i-University of KZN ikwenzile lokho nge-Heritage Month which was in September last year so kunohlelo lokuthi lezi zinto ziqhubeke so laba noma ngabe kuthiwa esibangaki kodwa laba esinabo iwona ama-social lawo asogijima nawo ukuthi i-vision ne-mission ka-ABBA ukuthi inhloso nama-objectives akhona ame kanjani siwaplante I'm happy ukuthi ngimemezela ukuthi njengamanje we know ukuthi kwi-KZN out of 9 provinces awu-3 asesebhasini iTheku as in metro sebhasini and iGauteng nansi ngaphansi kababa umhlonishwa umbishophi umzila ne-Northwest nayo iyasabela so and our next target is Western Cape and we've tasked uMakhosi uMabaso uNyoka yamanzi ukuthi ayibuke leyo nto and our next step is to go siye kuma neighboring countries as in Mozambique because if usifunda noma siguglisha sithola ukuthi iMozambique lento i-African traditional medicine iyibuka kahle iyibuka ngendlela okuyona yona so ufunda ukuthi yini esingayicosha kuwona imuphi umphako esingabuya nawo so fake eSouth Africa because ukwelapha is not now about ukuthi ucele unyanga is about ukuthi inyanga zase-South Africa zithini and ziyibuka kanjani lento and what are the meaningful contributions abangawafaka eminyangeni nasemngomeni ngoba even noma ngabe kuthiwa isangoma ubizwe ngendlela ehlukile ayifani indlela uNyoka yamanzi abizwe ngawo nogogo omakhelwane ayifani usabela kanjani kulezo zinto ezinjalo so ke ngingayihlehlisi kodwa ukubhala nokuqopha izinto nokuqala ukuthi nina as Eco TV nisondele eduze nihlanganise lona kwakheka i-documentary leyo documentary yosala to our next generation umsebenzi ukuthini the ball is now in our court uma senze kahle kuzokwenzeka kahle kodwa uma senze kabi akuzokwenzeka kabi yingakho umhlonishwa umbishop umzila uthaskwe ngokuthi asibhekele indaba yediscipline idiscipline ukuthi izinyanga ezingaphansi kwa-ABBA noma izinyanga zonke ezila ziziphethe kanjani so uzoyithola ipolicy ye-disciplinary policy ne-code of ethics ephelele so that akwazi ukuthi sikwazi ukubuka naleyo nto and enye into there's a lot of challenges because as I speak now there are 2 acts there's Act 6 of 2019 and u-Act 6 of 2019 wasayinwa nge-COVID kusho ukuthi wawusayinelwa kuma-quantile kusho ukuthi bese kubhacela abantu wasayinwa ubizwa ukuthi IKS Act which is Indigenous Knowledge Systems Act and the Indigenous Systems Act khona okukhona okuhle kuyo kodwa futhi kukhona okungalungile kuyona
And parallel, I don't want to say parallel. Parallel, there's Act 6 of 2017, of 2007, I'm sorry. Act 22 of 2007. As we speak, kunento ukuthi kunenkulumo ethi in the next 2 weeks, the act is going to be promulgated. But the question is, has there been a proper consultation? And the level proper consultation, are there inputs from Tina Ezabelapi, base South Africa yonke. Uncover lezo zinto njengamanje, futhi ukuba khona kwalabo makhosi khona basuke Northwest beza la, mina ngisuke eThekwini, khona basuka all over Gauteng, Northwest, East, South and Central, as in South Africa. So ke yamukela le partnership enisinika yona, and through leadership ka Bishop beno nyoka yamanzi sizokwenza sure futhi nabo siyabacela ukuthi benesiqinisekiso sokuthi njalo ima kunezinto nisabele kwenzela ukuthi into ethu ikwazi ukuthi idocumenteke kahle. And then you can check us on e-website www.abelaphi-bendabuko-africa.co.za, so that information nenye nifuna for aligning this video briefing or this media briefing ikwazi ukuthi ibe in line. But our first contact person la eGauteng yilo mntwana, indlela idlula kuyena ethinta indaba zase-Gauteng, ngoba mina ngibhinca lale kangoni ngayiphume kakama ngesheza nika amaphumulo. So mase ngifika eGauteng nami ngiyaqala ukuthi manje bese kuvela ukuthi hayi lona ngathi ifika nomthwalo lethi. Ngiyathokoza kakhulu. Nangu umbukele ekhaya mhlawumbe uyinyanga kumanje ubhizi uyagaya umuthi uyagxoba, uyafuna ukuthi angene lana, mhlawumbe ulwazi lokuthi yini ama qualification okumele ngize nawo njengenyanga ngizonjoyina, noma kumele ngize nomuthi wami nje kuphela. Qualification, uma be uyinyanga uyaziwa la uhlala khona ukuthi uyinyanga. Uma be deep rural area indoni izokwazi. Uma be use amsocisha sezigaba lokuthi i-township mina ngiyibuka njenge-hostel, kodwa i-hostel elihloniphekile. Ngoba manje likalile kanti laphana ngishiswe ngama-room. Nisho ngama khona i-bedroom, khona i-main bedroom, khona i-kitchen, kodwa khona nje uyi-hostel khona. Ngoba noma ngathi uya e-hillside laphana uyabona ukuthi i-hostel elihlelekile le, kodwa lona liyi-hostel. Kodwa uma usuye emakhaya uthola isintu sangempela, ngoba nanku upopo egcekeni uyawuthatha, nanku ubhanana egcekeni uyawuthatha. Ngisho ukuthi uma uyinyanga uzokwazi ukuthi wena uyinyanga le ndaweni. Uma uyisangoma ugedla lakho phela sizolithola ukuthi wena ugedlwe kuphi, ikuphi la uphiselwe khona ukuthi uzube isangoma, and uthwase ngamuphi ushuni. Ngabe uthwase ngoshuni khona ngiyithathe kwaMaskandi, kuthiwa khona ushuni kaMaskandi, angazi intambo zisiginqizila kothwala ofu, umuntu uthole 12 string, omunye uthole 6 string, omunye njengondoza uthole 1 string obunyanga kuphela. Ngoba usuthi mina ngihlole ngizokubhedisela izinto zakho ngendlela wazibona. So it's important kube ne-area of specialization, because we're not dealing with ikhombo la ukuthi all 7 in 1. Yabo uyaphula la, uyahlola la, uyathimula la, uyazamula la, uyalapha la, udayisa imbiza la, uyachatha la, na ngempela wena kuphi la ukhona. So kodwa ke ka-apha ukuze ungene yilokho nje kuphela kuzodingeka ukuthi siya-check-a phela ukuthi wena la ukhona uyiyo indoda. Bese ke kunamafomu akhona, amafomu atholakala ku-website futhi we need a letter from your Yokobela. We do our research, sidinga ama-client, your first 3 clients esizobuza ukuthi uyisangoma esiyiphethe kanjani, indumba yakho ihlanzekile yini, i-measurement yemithi uyayazi, awumane nje uthathe ngesandla sonke uphe umuntu. You must know i-chronic disease yomuntu ukuthi umuntu ume kanjani. You must do a proper x-ray, you must meet those requirements. If you join online, we need your letter from Yokobela. Uyasithumelela mangabe uqabane noGobela ulanda uBishop wethu akulungiselele njengoba aku-DC disciplinary bazohlala phansi babuza uGobela ukuthi nixabaniswa yini, ngoba izangoma siyayithanda imali Nkosi yami. Thokozani. Cha, ngibonga kakhulu sengizoya kubaba uBishop Mzila. Ngibonga kakhulu uyicacisa babucele nawe siswami
ukuthi sisimabaso unyoka yamanzi. Sibonga kakhulu ngoba khona la sengithatheke khona kuwe kwavele wangishama mawuthi mawuyiveza eyokuthi nesikali somuthi niyasiqaphela ukuthi inyanga ingaveli nje ikhe ngesandla bese ikhala ngamehlo ukuthi ufika uchatha ingane kuthothi ingane ifika imali ekhaya. Sekuke kwenzeka kakhulu lokho. Siyabonga ukuthi ninobuchule obukhulu. Njengamanje sesithatha nange-ke umkhulu ubaba uMzila, Bishop uMzila. Njengamanje ke baba uMzila siyakubingelela sikwamukelena awuhlelo lethu Echo Point TV. Mhlawumbe ke nawe ungathi nje fahla unqampu nje usichazele ukuthi kahle kahle ubani umkhulu uMzila. Ngiyabingelela nami ngibonga kakhulu leli thuba engilithola namhlanje. Nami ngilapha eMzimhlophe sise Gauteng eMzimhlophe ehulweni. Ngibingelela umphathi wethu ubaba uNdosi esuka phansi le KZN ezela kuthina. Ngibingelela uDoctor wethu unyoka yamanzi. Ngibingelela nje ama-doctor wonke akhona singabalaphi bendabuko iABA. Mina ke ngiyisohlelweni lo disciplinary committee. Ikakhulukazi sibhekelele kakhulu izinyanga ukuthi zibambisane inhlonipho, ukuhloniphana, ukuhlonipha umsamo, ukuhlonipha iguli zethu, ukuthi uma isiguli sigula awutsheli omakhelwane ukuthi nibona kadelana nje ubephethwe isifo esithile. Okwesibili esigada kakhulu ukuthi emsamo yethu kunogobela bayathwasisa kodwa manje kube namalisti otshwala ongathi bottle store. Manje yonke amasayida amadlozi awawazi amasayida okwethu thina esiphuzelayo amasayida. Siyahlonipha ukuthi siyalimithe ekuthenini umuntu akathenga ngokusothandweni hayi anikwe ilist yokuthi athenga o 30 cases. Umngani wami uphuza isavana thenga 30 cases yamasavana, hayi umngani wami othile uphuza ilokhuza ibrutal thenga ama 24 ebrutal. Cha siyalimite edlozini umqombothi wagogo nomkhulu ibhodlela emhlophe nelibomvu bese kuzoba iwayini nobhiya basemsamo kubekuphela. Bese sithenga wena okuthandayo uthengele abangani bakho uthengele abantu bakho abaze kuwena. Kakhulukazi siyasigxile khona sigxila sekuthenini singabathandazi. Abalaphi bendabuko abathandazi yinyanga yingedla kunabantu abangathwasanga abaphuma umsebenzi la kwaABA siyabamukela bayangena. Umuntu kunabantu abaphiwe ukuprofita abasebenza ngamanzi kuphela. La siyabamukela siyakuphasisa ukusebenza ngamanzi ukuprofita kodwa okusalayo ungumlaphi wendabuko. Ungumprofiti usebenza ngamanzi uhlanganisa iwasho kuphela usebenza ngazo kodwa ugcineni ungumlaphi. Engisho ukuthi bangadideki-ke abanye abantwana bethu ngoba njoba sila hayi ukuthi mhlambe sibulala amakhaya ngoba amakhaya ke ngithi ikhaya kunekhaya lakaNupatsa kunekhaya labalaphi bendabuko kunekhaya lakuphi kodwa into enkulu ukuthi sonke siumbimbi la kwaABA sonke sinjengekhosathu elayishe ama-association amaningi kodwa akhuluma ngezolodwa ngoba ugovernment wethu ngeke amvumele umphathi wethu babucele azokhuluma naye eyedwa ngeke akuthathe notice aphinde futhi ngeke akuthathe notice makuzofika uDoctor wethu unyoka yamanzi ezokhuluma naye kodwa ugovernment wethu usifuna siyiumbimbi sizinyanga sihlangene siyokhala ngokuthile siyofuna ukuthile. Manje ngakho ngithi wonke umuntu ongumlaphi nje wala eMzansi uvumelekile ukuthi eze angene kule association yethu sikhulumize lodwa futhi okumnandi lakithi siyanikana ulwazi siyacubelelana silapha ngendlela okuyiyo sinezikali zokukala imithi awuvese nje ucaphune overdose umuntu ugcina into selala ebhara uchathile ngembiza ayithathe kaMzila nansi isimlalise ebhara cha yonke into iyahlolwa. Sibonga kakhulu nje ubaba wethu umphathi usegeqa amagula akusekuningi engakusho ukucacisela nje namabantwana ukuthi njenganami nje kunabantwana engifike nabo la bekuyi-organization abalaphi bendabuko ababathandazi nabalaphi bendabuko bakhona ukuthi bezobona ukuthi cha siyinto eyodwa singabelaphi base-Afrika sikhuluma zwe linye sikhuluma ukuthi siyelapha sisiza abantu. Makhosi. Thokoza mkhulu siyabonga kakhulu baba uMzila ushaye khona esikhonkosini. Siphinde futhi kanjalo umbukeli sisaqhubeka ngalo uhlelo manje sesiphethe uDoctor Upitso Dr. Pitso kodwa ke okuningi ke kulele kuye ke mina anginawo amaningi ngizocela ukuthi ngimnike ithuba. Thokozani nginivusela
Thokoza. ngivusela nomphathi wami uDr Nyoka Yamanzi, ngivusela ubabucele ichairperson yethu, ngivusela nonke nabalaphi. Okay, okhulumayo uNgwenyama insizwa kaMazibuko ukuthi ngisebenzise uDr Pitso ulawo mawagana khona. Biliswa kuthiwa nguDr Pitso. Ngiyathokoza ukuba lana, and then mina i-specialty sami when coming to ekulapheni ngilapha ingane iswana, angithi singibakhipha inyoni because most of the time ingane ziyagula ziswe esibhedlela uthola ukuthi khakhayi wele ekhazi and ukuthi umuntu okwadi ukuthi kumele into enjani khakhayi mayiwele ekhazi. Kwaba nalo wayisiwa esibhedlela, angiyikhulumi kabi ukuthi ngiyachaza nje, wayisiwe esibhedlela iswana lachathwa esibhedlela kude lokwalunga but hayi bamdischarge wabuyela noma kwakhe ekhaya. Umntana wachubeka wagula wabamisa eNkosi hayi kwaba nenurse ethi yentombazana akuthathe lo mntana umise enyangeni. Iswana amalethwa beyangasikho right umntana alenga okay, thatha ingane ke ngihlole wathola ukuthi inyoni ayiveli ngoba la kuphela, ngesinye isikhathi ubala kude mawumbuka la khona uzoyibona khona ikhona inyoni ngala, especially mayenza kanje ayithanda ukwenza bafaneni, uyavisisa. Then that's how ngizokwazi ukuthi ngimlaphe ngisebenzise, ngiyazi sengathi ukuthi kumele ngithathe mapha amakhambi ama-measurement wonke, and then okunye makuze enyonini umntana uyamphahlela ucela ibongo zikababa nakabumama, angithi ulathi nalawo makhandle lwenze ngalokhu ucele enyanyeni zakubo ukuthi ngicela ukuyenza ingane nayo inkinga le ikhona kwanyalo. Lokhu ukuthi kwamasiko abakahlawula bayenzini, sicela ucolo lapho, kodwa mina ngizosebenza ingane ukuthi ngiyenze ukuthi iphile, yile kokwenza kakhulu. Thokoza, siyabonga kakhulu. Mhlambe ngokwemizwa yakho ongayidlulisa ngokwenhlangano njengoba ukulanda nokulesikhundla okuyiso, uzizwa unjani ngenhlangano, ufuna ukuyibona kuphi eminyakeni ezayo? Mina ngifuna ukubona sikhashana sesihamba kude kabi, uyavisisa, sihambe izwe lonke njengoba singabalaphi bendabuko, sibe ubumba munye, sifundisaneni ngokwethu ngoba kunenkinga khona inyanga sithandani, siba nomona enumana lo khona ngeke usise kude. Kumele sihlangane ukuthi noma ngithi umlaphi uza ngenkinga kimi ukuthi hey bengithi ngilapha usibani kunento engaqondisisi kahle yenzwa kanjani, niyakwazi ukuthi nihlale phansi nihlangane, angithi, because they say ingqondo mazihlanganiswa ziyayishaya ibhomu, angithi, then uyakhona ukulapha kanjalo. The most important thing is communication, understanding one another, not undermining one another. That's how we're gonna progress, especially as nala ngiyi-coordinator. I make sure ukuthi izinto zihamba ngendlela, kodwa before ngeza kanjalo ngiqala kumphathi wami ngimtshela ukuthi okay, i-idea that I have ukuthi mphathi kwenzeke sona so abo noma kuba nombuzo egroupini ngithi mphathi ngicela ungibuzele kanje nakanje, angimanisi ngingene nje, ngiya ngeposition le ngihamba ngayo ukuthi kube nenzwano nokuchubekela phambili nempumelelo. Thokoza, siyabonga kakhulu kwakho. Thokoza kubonge mina Dr. Pitso. Siyadlula ke njengamanje ke sesibheke kuye futhi omunye ugogo, siphethe ugogo uKambule, angazi noma ngibize kahle. Siphethe uDr Kambule ke manje sinaye, socela futhi ukuthi ugogo uthi nje fahla sikwazi ukuthi futhi siqhubeke nohlelo. Makhosi amathoka lenbuye buya animathonga nihlalele nezintabeni okuya mathonga kenbuye buya animathonga nihlalele nezintabeni okuya osahlupheka nikhona nje buya mathonga nihlalele nezintabeni obuyani matho osahlupheka nikhona nje buyani mathonga nihlalele nezintabeni obuyani matho. Makhosi amakhulu, ndlondle enkulu, ngibonga lethuba engitholayo phakathi kwendawo yaseMzimhlophe eSoweto. Ngizobe sengiyabingelela abaphathi abakhulu bethu, umkhulu baba uMkhwanazi, gogo Nyoni, ngibingelela bonke nababa uMzila nabanye abogogo abakhona. Ngizothi nje qhabu ngoba funa sishawa isikhathi. Mina ngugogo Makhosazana, lela kaNkambule ngashada khona emlomshado elami ledlozi ugogo Makhosazana. Ngibuya ekuruleni ke sisebenza kanje. Umsebenzi wami engidume ngawo kakhulu Operation Valandumba. I-Operation Valandumba
ila sinyonyoba khona sihlasela labo gogo laba abathwasisa abantwana abancane babakhipha esikoleni. Silwa naleyo nto leyo ke thina. Sekukaningi kakhulu umntwana uya esangomeni uphethwe nje ukugula nje ukuthi mhlambe akaye kahle endaweni yakhe yokukhula sisangoma sesiyamthwasisa. Ke sesisebenze kakhulu ekuruleni ngokuthi sibalanda abantwana bese siyabageza sibabuyisele kuphi esikoleni. Makhosi amakhulu abese kuba yikho ke wasendumbeni ke mina ke endumbeni ngiyatesta umuntu makafika ngiqale ngimbuze ekucala ukuthi ngabe khona iphilisi loliphuzayo na before ngizomqala ngimsebenzi abese emva kalokho ngoba indaba iqala kuphi esangomeni abantu abaningi abafuna ukuye clinic bagijimela ukuya kuphi ezinyangeni bese kubathiwa ukugobela uthwasisa umuntu kanti uHIV positive umuntu waseyashona. So sibaleke into enjengalezo sanikwa ke thina emaclinic ukuthi sibatheste endumbeni sesiyazi ukuthi masiqala siqalaphi. TB asimgabhisi one TB asimfuthisi ngoba uzofuthisa umuntu one TB ubulala umuntu. Onoshukela asimcabi ngoba akumelanga ukuthi umuntu onoshukela bese umfaka irisi. Iyo ke mina engidume ngayo kakhulu ke ngakho ke ukuthi na ke na operation Valandumba siyabopha ke thina sidlala siyakuthatha impela nje labantwana namuntu othatha abantwana abathwasise nomuntu oyisangoma othwasisa esinye isangoma maqeda asibize njengoba bekashilo uBishop babumzila ukuthi uzothenga utshwala obusuka la emirini boshaya phezulu. Leso sikhathi samele ukuthi uthenga inkomo baba umkhanazi usamele ukuthenga nezimbuzi. Abantwana balambile endlini imali iphela kuphi kugobela. So siyayibheka into ezinjengalezo ke sisebenza kanjalo sizinyanga ke singenela sisebenza umsebenzi omningi ohlukahlukene siyalapha siyancedana kumphakathi. Inkinga zomphakathi icala kithi icala ngaphambi ukuthi zihambe zemaphoyiseni siyasebenzisa futhi sasebenzisana namaphoyisa futhi phekwe inkinga zaselokushini. Makhosi ake nibuyeni mathonga kithi buyani mathonga nihlalele nezintabeni buyani mathonga ake nibuye buyani mathonga nihlalele nezintabeni buyani mathonga ake nibuye buyani mathonga nihlalele nezintabeni buyani mathonga makhosi. Hayi abuya ngempela mathonga hayi ngiyabona sebesemandleni sebesemoyeni akene ngitshela indaba zami phela gogo. Siyabonga kakhulu gogo ngiyathanda lapha impela ukuthi ekuhloleni nokuthesta siyabonga kakhulu lapha yebo kufika ingozi nje. Amathoka nibuye buyani mathonga nihlalele nezintabeni buyani mathonga ke nibuye buyani mathonga nihlalele nezintabeni buyani mathonga.